singakwazi ukuthi siphile ngaphansi kwalokho kuzophinde kube inkinga njengoba bese ngishilo ke la eMsakazweni wakho iNtokozo FM ukuthi ngisinaye ke uDokotela uZibane la eMsakazweni wakho iNtokozo FM usabe social worker for iminyaka engaphezulu kuka 25 years usebenza ke eUKZN as a lecturer phinde ebe umphathi ke wakhona eUKZN kwi Applied Humanities eMsakazweni iNtokozo 101.2 FM usekhona ke endlini zomsakazo ngalesi sikhathi sizokhuluma uma kwenzeka kube kukhona esikubona kufanele ukuthi ke sinikeze umlaleli ithuba lokuthi ekubuza ngizocela ukuthi ngithinte ku 081 7119151 noma makukhona okuthile ofisa ukuthi kubuze 081 7119151 noma 082 50888 Facebook page Ntokozo FM coshela breakfast show Dokotela ngikubingelele ngwamukele eMsakazweni Ntokozo FM ngiyabingelela nami Sakhile ngibingelele nabalaleli emakhaya la Dokotela sibhekene nenkinga iCoronavirus kodwa ngaphezulu kweCoronavirus sibhekene nesihlava esingajwayelekile noma esibukeke ngathi sesizojwayeleka kodwa singajwayelekile esithinta ukuhlukunyezwa ngokobulili masingase sibeke nje kucace kakhulu sikubuka ekuhlukumezeni abantu bebulili kakhulu abantu besifazane mhlasimbe njengoba ulapha kwa social work iziphi izinto okuthiwa makukhulunywa ngalesi sihloko ebese nithi thina siyaye senze kanje la Okay mhlambe before nje ngikhulume ngezinto esizenzayo thina ka social work ake ngiqale ngokuthi nje ngisho ukuthi namhlanje lesihloko sethu sifike ngelanga elikhulu kakhulu umhlaba wonke ugubha usuku lokuzalwa lika Tata Mandela ngicabanga ukuthi siyamazi uTata Mandela ukuthi waye umuntu ngaso sonke isikhathi ongafuni kube khona umuntu ocindezelekile ongafuni umuntu ukuthi kube khona umuntu ohlukumezekile kusho ukuthi lo msakazo iNtokozo FM ngiyibona irelevant kakhulu kwitopic yanamhlanje ngoba ibungaza nosuku lokuzalwa kaTata Mandela ikhuluma ngesimo esisingasifuni ukuthi senzeke ezweni lethu ushilo ke umsakazo ukuthi sinesifo esikhulu okwamanje sibhekene nasi coronavirus kodwa eSouth Africa sinesifo esikhulu ngaphezulu kweCoronavirus and siyaqhubeka silibe siqhubeka kunokuthi sibuyele emuva ingcono icorona ngoba umhlaba wonke uhlangene kuyona ukuthi ulwe nayo kodwa kwiSouth Africa ngasi siqenqeleza sodwa kuthina kulokhu kokuhlukunyezwa kwabantu besifazane noma ngithi nje okuhlukumeza ngokobulili mhlambe angiqale before ngisho ukuthi what do we do ake ngiqale ngisho nje ukuthi ngikuye ngibeke isithombe sokuthi la eMzansi kubika ngakanani indaba yokuhlukunyezwa ngokobulili uyabona nje eMzansi 51% of abantu besifazane ba experience violence in their lifetime kusho ukuthi nje half wabantu besifazane uma siwu2 oyedwa wethu nomi kanjani wake walithola ukuhlukunyezwa ngokobulili bese kuba ukuthi ngo2019 nje uwodwa u2019 uwodwa 52,000 ama cases ama sexual offenses are reportwa cabanga isikhathi esiningi hlale kuthiwa ama cases are reportwayo mancane kakhulu kunanga report ngoba baningi kakhulu abantu abarepwayo nabahlukunyezayo nabashaywayo kodwa lawo ma cases awa report uma ku 52,000 in 1 year owa report ngenze ukuthi leyo number is tripled in a year ama cases actual cases enzeka so ke njengoba ubuzileke ukuthi yini ke irole yethu njengo abantu bezenhlala kahle thina umsebenzi wethu omkhulu kunawo wonke ukuthi nje silwe nokuhlukunyezwa nokucindezeleka okomphefumulo okomzimba ngendlela ocabanga ngayo phinde futhi sizame ukuthi impilo zabantu zingahlale zime endaweni eyodwa zithuthuke impilo zabantu so leyo gender based violence is very close to umsebenzi wethu izinto ezizenzayo umuntu ke mehlukumezekile njengoba uke washo nawe eMsakazo ukuthi ukuhlukunyezwa akuona abantu besilisa akubona abantu besifazane kuphela nabantu besilisa kodwa siyazi ukuthi kuma news everywhere kukhalwa kakhulu ngabantu besilisa kakhulu abacindezela abantu besifazane or abahlukumeza abantu besifazane so ke umuntu mehlukumeziwe noma imuphi owesilisa noma owesifazane kubalulekile ukuthi eze
kuma offices ethu ama offices abantu ama social work. As a result ngenxa yaloku kwanda kakhulu kokubulala kwabantu besifazane nogrape kwabantu besifazane, uhulumeni last year uze waqasha ama social workers amaningi. Angazi noma umphakathi uyazini ngeindawo ekuthiwa amathuthuzela center. Kulezo indawo ekuthiwa amathuthuzela centers yilapho okwakwenzelwa khona ukuthi umuntu mayezo report case afike athole usizo lonke lu holistic, alithole lonke. Kukhona uDokotela, kukhona usonhlala kahle, kukhona iphoyisa, kukhona ipsychologist, ukuze ungalibe uphuma ungena uma kuukuthi unenkinga esikwehlele. So kubalulekile ukuthi inkinga zokuhlukunyezwa iqala nje isancane, umuntu esakuphusha noma usafila nje ukuthi unsafe. Ibalulekile ukuthi nithole usizo ngaleso sikhathi uma umuntu nje esafila unsafe noma umuntu efila ukuthi hayi engathi uma ngikhuluma nobaba o uma ngikhuluma nomama wekhaya unokunginyusela izwi ngendlela engisabisayo, ngoba phela kuqala kanjalo akumane boom umuntu usekubulele noma isikhathi esiningi sihlale siza ukuthi kade lo muntu wayengisabisa, kade lo muntu ngangibabikele ekhaya, kodwa awukaze ureporte ezizindeni ezakhelwe ukuthi zikwazi ukuthi zikusize kuleso simo esinjalo. La mhlambe ngaphambi ukuthi ke nje ngoba siyaqhubeka sinenkulumo esinayo la no Dr. Zibane eMsakazweni iNtokozo FM, nangu ke la umlaleli uthi ke cha ngiyaxolisa ukunithola seniphakathi, kodwa la uDokotela ukhuluma ngodaba oluthinta okureportwa nama cases angaphezulu kuka 5000 areportiwe. Mhlasimbe kulawo ama cases areportiwe luthini ucwaningo oluveza ama cases asolviwe, ngoba kungenzeka ukuthi ukungareportwa kwama cases kudalwa ukungasolva kwama cases abakhona. Okay, ake ngiphinde ngibuyele back ukuthi ngithe mangakana nama cases. Ngithe ngo2019 uwodwa ayo 52000 ama cases areportiwe. Yes. Kulawo ama cases areportiwe statistically mancane kakhulu vele ama cases asolvayo. Akubona ukuthi awasolve ama cases, but abantu ohlukunyeziwe nomhlukumezile isikhathi esiningi one vele nathi kumsebenzi wethu ukuthi senze lento ekuthiwa mediation. Yes. So mediation yokuthi sibaxhumanise abantu abahlukumezene, particularly let's say makuyi domestic violence issue. Mangithi domestic violence kusho okwenzeka ekhaya. Yeah. So uma ke one sikuthathe njenge success uma leyo case ingalidi into imprisonment or leyo case ingalidi into sentencing. So uma kuukuthi sikwazile ukuthi sayilungisa thina eminyangweni wethu. Kodwa ama cases amaningi awafiki la ekusolvweni kukhona ngenxa yokuthi one bayasatshiswa kwenye inkathi abantu okuyena umuntu ofaka icala. Noma yena nje ngoba iabuse iba ne long standing kukusaba kuwena ngaphakathi, ugcina wena usuyisabela ngisho ngaphandle kokusatshiswa, ngoba njoba ngisho ngithi lento iqala ngomuntu esakuphusha nje, yabona akuphushe umuntu enzela ukukufaka lokukusaba, wazi nje ukuthi ak-isolate from bonke abantu bakini, ak-isolate from abangani ukuze wena ungabi namuntu okhuluma naye. So i-success rate yama cases asolvayo incane kakhulu kunama cases areportwayo, futhi nalawa angareport maningi kakhulu kunareportwayo. Inkinga kakhulu iba la kwi-process. Awukwazi ukuthi ureporte i-case namhlanje bese uvuka kusasa ulindele ukuthi lo muntu lo esithi perpetrate uzovuka kusasa umthetho usuqedile ngaye. Akukho fair kubona bobabili. Alright, ngizozama la ku WhatsApp ukuthi ngikhethe imibuzo ethile engibonayo ukuthi fanele mhlawumbe ukuthi siyi-engage noDokotela sikhulume ngayo. 0817119151. Ngaphambi kokuthi seyindabeni sizocela la nangu ke la uNombuso
Konyeni uthi ke nje ngikubingelele emsakazi ngiyaluza udaba enikhuluma ngalo emoyeni mhlasimbe uDokotela mayikhuluma ngama cases adinga ukusolvwa nangasolvwa ephinde ethinta abantu abasatshiswayo kwenzakalani ngabantu abasatshiswayo mhlasimbe ngaphambi ukuthi ke uDokotela aphendule kulolo daba ngizocela ukuthi ke siye ezindabeni ke njengamanje zokugamanxa kwehora lesikhombisa masibuya zophinde futhi ke sikunikeze ithuba kodwa ithuba masikunika socela ukuthi ubuze ngokuqondene nenkulumo esikhuluma ngayo ungafisi ukuthi sikhulume ngokungaphezulu kwalokhu esikhuluma ngakho umsakazo lalela iNtokozo FM isikhathi sakho it's 7:30 emsakazweni wakho iNtokozo FM